Isikhona sibuyile kodwa umkhosela kabona. Ukwasukela sasimthole esiphethweni sendaba. Yikhona likambokazi ligcwele phama. Yini engathi izimithi leza kasisengayo. Imbonge lamula izimpi. Phakathi kwabantu nosisi. Umasulwe inyembezi egophoza kuhle kwegazi lempi yasenqondo. Hey. Okay. Namhla bengivakashele kwaMpumelelo. Ngithi ngiyozibuzela ukuthi bafike kanjani lapha bakhona ngithi phela kuthi indlela ibuzwa kwabaphambili. Ya. Ngibafice banethezekile. Bedla izambane likaMpondo befinya ngendololwane beziphephesa nangephepheni lesithombe somfeniso kaMufi. Uma ufisa ukwazi ukuthi ngizweni usuke ngishayela uPlisikole kwenzakaleni. Ngoba sengixoxela. Bagcina Bathe bangena ngasemnyango. Ngahlangabezana nobaba uzothile ngokwebala. Umumbuka omdala ngokwemnyaka. Ngithe nama ngimbuza wahluleka uziphendulela. Kwangathi nezwe seliqala ukumphelela. Ubese ngibhalela ipheshana elishoyo ukuthi yena kwabiza ubathwele ngesimungu ukuze ubone ngathi umcebo udlalela ngasentendeni esandla. Hayi. Ngithema ngidlulela phambili. Ngasicela phezu kwadade wethu. Othi yena nemfundo kabazange nakancane beze bebe ngabangani. Kwakubiza ukuba anikele ngomzimba wakhe kothisha besilisa namehlisa izingubo kuyekhuphuka mamakhe. Uthi yena iyodi transport emthathe ehluphekeni. Embeke empumelelweni ukuzigibelela abafana nje kuphela. Bese ngimazisa uthi dade wethu isimilo sakho kube siwuhlobo elithizo lempahla ngabe ngithi siphindisele esitolo ngoba kasineli saxeka. Basethi ngokambokazi yafana nomalume makufika abakhonge ekhaya inkomo kamama bayibiza izinkulungwane. Ingakho nami abesilisa sengakhetha ukubashibhisela ibiza isavana kuphela.
Uthi namba kwemzezi, kithi unyabantu nami ukuze ngithole okuyangasethunjini. Empeleni, ohambeni lwami ngibuye ngijangele. Umnyama sekuze kwasinqoba, kwasibuca nethuba lokukhanyiselela. Yini engathi enyameni isuthi, yalo leli ubende abantu becangana. Umbonge nami lizimpi, phakathi kwabantu nosisi. Masule nyembe zethu uphosa kude kwedwa stepi yasengcobo. Piwe. Buya ba.